Ubungithembisile nje mngani ukuthi mawusa kusasa sizoqoqa umthwalo wethu siphume sami. Sithi abathi uhambo lethu kulamagquma namathafa, siwele imvula nentaba. Amabombo ethu siwaphikisele kafovisi solalela umculo omnandi. Hawu, sengicishe ngakhohlwa mngani ukuthi umculo wamapiano wena uyazithandela, ngakho ngale kwentaba ngicela sowulalela. Umzwililo wamapholasi ntwana ngiyakutshela asambe sowulalela. Sipakishe imithwalo yethu siyele kwele ngabade solalela umculo nomnyalezo ujulile ukuyiselana nethemba. Mngani siqoqa umthwalo wethu siphume sami. Undile shushile wathi usuku lwenjabulo luze sifike. Hawu mngani shiya konke okwenzayo sipakishe imithwalo yethu siphume sami. Umthoda boys isithunywa sakaDlamini imbongo engenasica abayichapha ngamagama ubonakele lutho. Inhlanzeko ibanzi basuku so bezgibing kaslan